uJesu Kristu uyinkosi. Amen baba, uJabumbutho ilovu, Mazimtode yes. Ya ngiyabonga ugcobola la ekhaya, silungenzela isimanga. The time ngiletha labantu laba abawu-3, wathi ubaba sengathi uNkulunkulu angangivulela amazulu. Yes, ngivulelile bengenalutho, ngixakekile, ngifuna imali yokuqala ibhizinisi. Yaka Afbob sebengifakela ama-R300. Sebengifakela ama-R300, sengizohamba nje kusasa ngiyaqala ngiyadayisa. Lezinto ede ngifuna ukuyidayisa zizokwanela nje kahle baba. Ngikhumbula amazwi akho baba uthi sengathi uNkulunkulu angangivulela amazulu ngokufaka abantu egruphini. Sekwenzile uNkulunkulu. Ngiyabonga baba, Nkosi ekubusise. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Nivukile batali bami babe namake sibandla. Hey, senginilangazelele kakhulu. Nise Eastern Cape, nise Nquthu, nise kumbe nesikuphi Wheeler. Nginani ethi Shumayelweni. Ngilalele wonke mavi. Hey, ngendlela nginibona ngayo kamoya, your patience, your love, your everything babe. I'm happy ukuthi uNkulunkulu ufuna nginibone nami life. Nethi ngibone amalanga ahamba kancane. Babe, kusukela ngikuthulele ludzaba lami lokuthi ngiyakoloda gezi, inhlitiyo yami ijabulile. uNkulunkulu, he made me to be happy. I don't know how. Ngiyambonga uNkulunkulu baba. Ngiyambonga. Okwami kufanele ngihlale emadolweni enkosini ngimcele uNkulunkulu yonke inkomazi le nabasegoli nabaseswazini baphumelele kuza emvuselele lenkulu leta bakhona mhla ka-16 and 17 November in the name of Jesus Christ. Ngibonga nomkhuhlwane baba, umthandazo ongiphakamise ngawo wangisondeza esihlalweni sikaJesu. Impela ngiphilile ngeligama likaJesu Kristu. Umkhuleko waka 18 May ungiside kakhulu. Ngiyabonga baba. Jesu Kristu uyinkosi. Ngilangazelele kunibona life. Hey baba usisiwe base Eastern Cape, base Nquthu. Batho tonke letindzawo lentihambayo ngibhizi ngato athi ngitsinwa leshumayela ingitsinwa ngithi phinda kaningi ngegama likaJesu Kristu. Ngiyabonga baba. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngibona mawubiza leli gama uthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngizwa nje izwi likhuluma ukuthi sengikhona. Bese ngibona izinto nje engasazi ezisabisayo. Ziyabaleka lezi zinto. Mangisayibuka kube khona izwi likhuluma ukuthi amadimoni ayasaba, ayathuthumela, abalekela leli gama. Ngakho nabanye thola ukuthi bamelene naleli gama, abazenzi amadimoni asuke esha. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ubaba nomama egameni likaJesu ekuseni. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngibonile imiphumela yomkhuleko okade ukhona. Ifriji lami belinentambo exhunyiwe, kwasha ikhanda, ngase ngithole elinye ikhanda ngafaka lona. So uma ngibuya emsebenzini kuyabonakala ukuthi lapho engangihlanganise khona kushile kwaze kwashunqa intuthu, kodwa ifriji isimanga beliduma lingenalutho. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi.
i-protection ngiyayibona emangalisayo. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngento angenzele yona, ngoba ngendlela bekubuka ngabe kufanele ngabe sifike nje kushile, kwasha nendlu, kwaqhuma nefriji, kodwa ngomusa kaNkulunkulu ne-protection ekade kukhulekwa ngayo, ngibonile ukuthi umusa wayo. Ngakho ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubazalwane, ngiyabingelela baba uNsibande, ngiyabingelela kubafundisi bonke abasekhaya lezwi ngokwamahlelo abo. Ngiyabingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi bazalwane, ngisukuba nokumphakamisa ngimbonga empilweni yami ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. I can confirm that ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngisho noma yazi angazi inhliziyo yami igcwala ukuthokoza kanjani uma ngisuke ngizwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ngempela. Yazi ngiba nokufakaza enhliziyweni yami, ngingazi ukuthi uma ngithiwa ngizokuhambisa ekhaya lezwi isikhathi ngathi sizongishaya, kodwa nje inhliziyo ijabule, izinhliziyo ijabule, ungazi nokuthi ungachaza kanjani ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ufise ngathi nabantu yabo nje mina ekhaya ngiyafisa ukuthi beyizwe bakithi lento ukuthi uJesu Kristu inkosi, bekuzwe nje ukuthula ngendlela enginokuthula ngakhona. Ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu ungisizile ukuthi ngithole abazalwane, ngithole ukukhonza nabazalwane basekhaya lezwi, ngigcine futhi ngingagcini ukukhonza nabazalwane ekhaya lezwi ngize ngithi no, mina ngiyabona ukuthi vele ikhaya lami yinanti, inayo ikhaya lasentabeni, ila engizokwazi khona ukuthi ngibe umzalwane wakhona. Though ngikude-ke nase-Richards Bay kancane, kodwa nginje ngila empangeni, kodwa ngiyathokoza ukuthi nje ngiyakwazi ukuthi ngikhonze over the phone, ngoba la emakhaya sekwagcwala nalezi iy'nkonzo zamathende lezi ongazithembi kahle, ngaze yabo umuntu ahambe eyothola iy'pirithi, nokuthi nje kubuye kwaleke-ke nje uma ngithi ngizoke ngiyohlanganyela naleli bandla. So ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu ukuthi uyinkosi empilweni yami, ungisizile. Sengikwazi nokukhipha okweshumi, into ebengingakwazi ukuyenza, ngikwazi ukuzila. Ngithe ngizile u7 days ngathi hayibo, uNkulunkulu yazi wenza konke ngendlela yakhe, futhi ukwenza ngendlela yakhe akukho ukuthi mhlampe mina nginamandla, ngi-strong, ngizokwazi ukuzenzela. No. uNkulunkulu wenza ngendlela yakhe nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu empilweni yami, ngithi uJesu Kristu inkosi, and ngi-happy yabo ukuba happy ngenxa yaNkulunkulu. Akusize nje, akubonise ukona kwakho. Ngiwumuntu osabhala izono zami, ngiyeza nokuthula. Ngiyaphakamisa kakhulu uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela babe. Ngithi ake ngithule nabo ubufakazi uNkulunkulu abulethile. Ngibuletha nje lo bufakazi ngenxa yokuthi-ke kube neliphupho lokuthi why ngingabuthuli lo bufakazi. Leli viki leliphelile ekhaya kusemaplazini sesiwami, lekhaya uhlanyile emakotabeni, ama-avocado. Sesiyaya-ke khona siyowakha, nasifika khona sithatha abantwana lababili bagibele esihlahleni. Iy'hlahla takhona dinze, ama-avocado bekasedulu kakhulu. Bagibela-ke abantwana lababili basikhela. Umoya wami uthi angiphumele ngaphandle ngiyonaka labantwana ukuthi bakha dona yini, baphephile. Sesiwamathi hhayi bakhulile labantu batawaka, hlala phasi. Ngihlale phasi, bakhe. Emva kwesikhathi ngisukume ngithi hayi ake ngiyoba-check-a.
La ngifika khona, yeyi Nkosi yami, bakhe munye umntwana sesi ngiyacabanga ula kuboma 11 12 years, aphunyuke letulo esihlahleni le, bese kungathi kuyahwalala, ehle ashaye phasi kabuhlungu, wehle athulile levele akazange amemeda, wehla. Yeyi uNkulunkulu ukhona, washaya phasi wathula kancane. Angathi umtimba wami nguve ugugeka, nguve ngathi ubanjwa yinto. Angathi ukuthi ngithole nini ngimbambile lo mntwana, ngimguga, ngimphakamisa. Ngavele ngathi Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu. Angasho lomunye umthandazo ngathi Jesu Kristu uyinkosi. Emva kokuthula kwakhe makawa, yeyi bakwethu, umuntu uphuka awe esitubhini, kodwa lo mntwana uweletulo. Angathi noma uNkulunkulu uhlanganise amathambo ukuthi angaphuki, angathi, kodwa ngithe Jesu Kristu uyinkosi, wamemeta wathi ye, umoya wami yaphela, ye, kwasho ukuthi uyabuya emtimbeni. Yeyi uNkulunkulu uyaphila. Umntwana kude nalinye lithambo leliphukile emtimbeni wakhe, akavuvukanga namunye nakinye ingcenye yemtimba. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela Baba ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngisacela ukuletha ubufakazi igama uJesu Kristu uyinkosi. Ngilibonile liyasebenza, kungenzeka ukuthi abanye ababoni ukuthi liyasebenza ngoba bephuma ekhaya lezwi, kodwa liyasebenza. Ngiyalibonga kakhulu. Ngomhla ka-14 ngomkhosi, siphuma emkhosini wey'nsuku ey'ntathu. AbaseRoma bakhuleka njalo ngabo-4 ekuseni, kodwa ngomLwesithathu ngikhuleke ngo-6:30 sengizophuma ngihambe ngiye emsebenzini. Ngakhuleka abaseRoma 10:9. Kanti sizongena engozini yemoto ishayisa izinkomo emgwaqweni, kunenkungu. Into engimangisayo ukuthi akuzange kulimale muntu ngaphandle kwemoto eyalimala. Saphuma sonke siphila, singalimele noma sishayeke kancane nje, kodwa nje saphuma siphila. Kungekho nje olele phansi olimalile kakhulu, ngisho uDrive imbala. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, bazalwane, ngoba ngabona ukuthi izoshayisa inkomo ngoba yayihamba, kodwa nje wawubona ukuthi yeyi, mangavuka izinto iy'nkomo la, ngoba indaweni ney'nkomo vele liya esihamba kuyona, yabhreka ngenkomo, yashayeka, yalimala imoto, kodwa nje saphuma. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Siphuma emkhosini, kade ngiqeda nje ukulalela umkhuleko kababa, sikhulekele kuphuma emkhosini, khuleka abaseRoma 10:9. Emva kwakhe uyasebenza, bazalwane, asihlale ekhaya lezwi. uJesu uyasithanda, sivikelekile, sibiyelekile ekhaya lezwi. Mina nje angicabanga ukuphuma, angicabangi noma yini, nje iy'nkonzo ngiyazilalela usuku nosuku, azingiphuthi. Siyabonga nje ukuba sekhaya lezwi senze uNkulunkulu wasenzela umusa, wasinikeza ikhaya lezwi ukuthi sizwe izwi lakhe usuku nosuku. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba nomama. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni lenkosi uJesu. Ngiyabonga uNkulunkulu umusa angenzele wona, ungenisile wangithwala ku-40 days. Ngale ngomhla ka-9 ngaze ngaqeda ngomhla 18. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ungithwalile.
ngibonga uNkulunkulu umusa wakhe-ke emva komkhosi ngahlaselwa isibhuku bese ubuhlungu uvalweni siphuma ngasemuva ngalowo umkhuleko kababa. uNkulunkulu wangenzela umusa wangiphilisa wabuthatha ubuhlungu bengasakwazi nje ukulala ngiphefumula ngaso. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kukho konke, ngimnika udumo. Ngithi unguNkulunkulu ophilisayo yena yedwa. Ngiyamphakamisa kakhulu uNkulunkulu, siyabonga uNkulunkulu Baba. Asigcinele nina noma isifundiso enisifundise ngaso nokuthi nisitakule siya ngesivinini esihogweni, kepha nasikhipha ngomusa wakho mangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani mani isibusise ezimpilweni zethu bazali bethu. Akekho omunye uNkulunkulu esingambonga ngaphandle kwakhe owasilethela nina. Niyasakha ukudla umphefumulo usuku nosuku, niyasiqondisa ngezwi lakhe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamphakamisa ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubingelelo Baba Mtsibande, ngibingelela uMama Mtsibande, ngibingelela abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela abazalwane ekhaya leswi bonke, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukufakaza, ngicela nje ukuthi baba ngixolise ngokuthi baba ngiye nami ngabala kuma-emojis ngisanda kungena impela, ngingazi nokuthi yini wona lama-emojis baba, kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngake ngayisenda ngithi ngibhala u-amen, ngingawubhala u-amen ngisendele izandla ezihlangene. Uthe masukhuza baba ngama-emojis, ngangazi nokuthi ubaba yini ama-emojis, ngaze ngabuza kubantwana ba yini ama-emojis, base beyangitshela ukuthi yini. Ngiyaxolisa baba, ngixolisa kakhulu, ngathinteka nje masowusho uthi u-group 4. Ngase ngithi mhlawumbe nami ngikuwo lo group 4. Ngicela uxolo baba, ngixolisela nabanye uNkulunkulu, ngixolisela nabanye kuNkulunkulu umoya ingcwele ukuthi Nkosi, abanye Nkosi yami mhlawumbe abafana nami ababengazi nokuthi yini wona ama-emojis. Ngicela uxolo Baba Mtsibande, sicela uxolo baba, singakukhubi baba, ngixolisela igroup yonke. Akuvumi ngithule baba, sokunensuku ezimbili kuloko kufika ukuthi angilethe Nkosi ukuthi sicela uxolo. Siyaxolisa, ngiyaxolisa Nkosi, ngiyabaxolisela nabanye Nkosi ngalama emoji. Ngesinye isikhathi ngaze ngavuzama ukubheka ukuthi kwenzeka kanjani, washo omunye umzalwane wathi uyacindezela, kwesinye isikhathi ivele iqhamuke lento, kodwa-ke iyabonakala masowuzibheka ukuthi ithini, ithi ikhomba ithi you, and then kufanele wehle uye lapha ezansi uyocindezela futhi ibisiyaphuma. Baba sicela uxolo, angazi nokuthi angena kanjani efonini. Mase ngithi ngiyacela abantwana baba ngikhiphele, abathi awakhipheki, angiwafuni kwakona efonini yami. Kodwa-ke ngicela uxolo baba, cela usixolisa nje kakhulu baba, ngiyaxolisa. uNkulunkulu azwe Nkosi ukuxolisa kwethu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke, ngibingelela abazalwane basekhaya lezwi, ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli uNtsibande nomama wakwakhe kanye ney'ngane zakhe nomndeni wakhe wonke, ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngithi ngilethe ubufakazi, ngikhululiwe ngumoya oyingcwele. Ngithi ngilethe ubufakazi baba uNtsibande, njengoba ngangilapha eRichards Bay ngephasika, ngihlaselwa lamadimoni ama-satanist efuna ukungivala amehlo. Wathi mina uNkulunkulu uthi lamadimoni azoyihambela isikhathi masihamba. Ngithi mangizobonga ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi bazalwane. Ungehlela umoya ingcwele ngoJuni, wangehlela umoya ingcwele ngoJuni ngendlela eyisimanga. Yazi ngaboniswa ngihamba esigangeni endaweni nje engakhanyi kahle, ngihamba namadoda
ayengihanqile nje lamadoda ngiyibuza ukuthi kanti obani la bengihlala ngibupha ngihamba nabo ngithe ngisayibuza lowo mbuzo ngababona sebeshintsha sebegqoka amagawini wabo amnyama nokubomvu. Inhliziyo yami ngayizishona phansi ukuthi kanti labantu abahlala bengigadile abantu engangibathatha because angazi ukuthi kwenzakalani. Angazi ukuthi ngize ngingene kangaka ama-satanist angigade ngalendlela kwakwenze njani bazalwane. Ngithi ngibonga amandla kaNkulunkulu. Ngithe inhliziyo yami isashona phansi ngezwa umoya ongcwele unyenyeza enhlizweni yami. Uthi kumina mangithi Jesus, Jesus, Jesus ngendlela esheshayo. Ngathi Jesus, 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 Jesus. Ngezwa umzimba wami usufudumala, uqala ukushisa, usuvutha umlilo. Ngezwa sekuphuma umlilo ngenzwane, ngezwa kuphuma umlilo ngeminwe ngayo yonke nje, ngezwa umzimba wami ushintsha. Emveni kwalokho ngazibona sengingasekho lapho, wangihlwitha umoya engcwele lapho kuleyo ndawo. Ngazibona sengikwenye indawo ekhanyayo kakhulu ngendlela eyisimanga. Yazi ngazibona ngikhala engathi ngiyashumayela, ngi-out of control, ngi-out of control. Ngizibona ngathi ngisepulpiti entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngiyashumayela, ngiyakhala, ngigoqe ngamadolo. Engathi ubaba umpostoli uNsibande uthi kumina, hawu ususoshumayela nalapha manje. Engathi ngi-out of control, vele angicontroleki inhlobo nje. Ngiyashumayela i-non-stop, ngiyashumayela i-non-stop. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli nabazalwane, ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu. Ngizothula ubufakazi. uNkulunkulu unamandla. Umfana wami ubezwa ama-voices asho ukuthi azambulala. Ngithi uNkulunkulu unamandla kakhulu. Uthe mewezwa lama-voices wagijimela kumina, wathi angisabufuni ubumnyama, ngicela umkhuleko. Sithe mesikhuleka ilwe lento leyalwa ngendlela eyisimangaliso. Besithi siyakhuleka imnqamula isisu, adedele phansi ifoni. Ubekhuleka esekamereni ngingaphandle, ngithi akakhuleke yedwa. Ngithe mengingena ngayivula ifoni, ngayiphikelela, ngayibuyisela khona. Wakhuleka, anqamuka lama-voices. Abaleka abantu abaningi bazwa ama-voices athi abazibulali bagcine bezibulalile. Inkosi uJesu iyaphila, inamandla kunalama-voices, inamandla amakhulu. Ubeselovileke emsebenzini khona la esebenza khona, efunda, ehola. Seloviviki lonke elova ngoba ilwile lento. Yamlwisa ngendlela ukuthi ubengasalali ebusuku, ifuna abuyele emuva. Kodwa igcina inqotshiwe. Enqoba ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Waze wazinikela, wakhetha inkosi, wadela konke, wagunda iy'nwele zamarasta, waba umntwana kaNkulunkulu. Bese hleze efunda iBhayibheli. Ngendlela emlwise ngayo emsebenzini-ke bese bemcuphile bathi bayamxosha. Uma bethi bayamxosha, bethi ngoba incwadi kadokotela ayikho. Sahamba naye, bathi akeze nomzali. Mesifika, bengingathukuthele kanje umlungu. Bezoxosha, bebezongitshela ukuthi hhayi-ke mthathu uhambe naye. Kodwa nje umlungu uxakwe igama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Wathamba. Uyena othi akahambe olala esibhedlela ukuze athole incwadi. Uthi-ke mese siphuma-ke, ngoba ngithe vuma phambi komlungu, ngathi vuma olala esibhedlela. Mese siphuma uthi ngizolala kanjani esibhedlela ngoba sengiyaphila, ngisayizwa lento. Ngizofike ngithini esibhedlela? Ngathi ubosho ukuthi awusaguli, kodwa manje awusalali ebusuku ngoba vele akasalali. Nangempela-ke inqobekile. Ulala esibhedlela ephila. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukuthulela ubufakazi enginabo. NgoLwesine lomhla ka-8 kwasangavumi noma ngenzeni, kubuhlungu uhlangothi lonke kusuka ekhanda kuphuma ezansi. Le nqulwini mawuthinta nje kwakungathi nje ngishayiwe, kanti ngangingashayekanga.
Hey, ngiyabonga uNkulunkulu emkhulu emuhle ngangcono ngathatha umkhuleko kaMeyi 18 ngakhuleka wona ngabeka wona ngawulalela ngawukhuleka baba wangisindisa Nkosi yami ebusuku kwathi kusa ngakusasa sengingcono kakhulu kuze kube manje baba ngingcono ngibonge nakuwa ngifake ekhaya lezwi uMambeje uMampungose ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu emkhusele nomndeni wakhe baba ngicela nawe uNkulunkulu akukhusele nomndeni wakho ayi kukhulu baba ukusenzela khona lo ngangena ekhaya lezwi konke nje obekungiphethe emzimbeni ngikuzwa sekungcono qaqambo kwakungiqaqambela nje emlenzeni hayi sekungcono uJesu Kristu inkosi baba gcineka nomndeni wakho uJesu Kristu inkosi ngiyabonga